Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. I-SABC ithi laba ababevotele ingoma yokuhlukanisa unyaka Ukhozini FM nyakenye sebezowabona amandla evoti labo njengoba ithi akusekho kubavimba ukuthi imemezele imiphumela yengoma eyadla umhlanganiso. Lokhu kulandela ukuthi owamisa lonke lolu hlelo lokumemezela ingoma yonyaka u-Owen Ndlovu ehoxisile icala. Ibamba lomkhulumeli we-SABC uMoni Sobel esitatimendeni lithe kwaziswa abameli babo ngomsombuluko ngokuhoxiswa kwecala. uMoni uthe lokhu kusho ukuthi akusekho kubavimba ukuthi bamemezele imiphumela futhi Michael Owen Production ka-Owen iyona ezokhokhela izindleko zecala. Njengoba imiphumela yomkhankaso yengoma uhlukanisa unyaka Ukhozini FM yabanjwa ngenxa yomyalelo wenkantolo ukuze kube kuphothulwa udaba. I-SABC izokhipha isitatimende mayelana nokumenyezelwa kwemiphumela ebhekwe ngabacwaningi bamabhuku. U-Owen uthe yize lihoxisile icala kodwa lo msakazo womphakathi awukwazi ukuqhubeka nalo mncintiswano. Bekulindelwe ukuthi icala libuyele enkantolo enkulu yaseGauteng ngoFebhuwari 10 liyolalelwa yijaji. Ngilihoxisile icala enkantolo ngokululekwa nguDr Three Seconds. Ubhalele i-SABC efuna ukungenelela kodwa bangakwazi ukumlalela ngoba udaba belisezithabeni zenkantolo. Ngibe sengikhuluma nabameli bami bathi asisekho isidingo sokuqhubeka nalo, kusho u-Owen. Uthe kufuna kwenzeka ukuthi i-SABC ingakwazi ukumemezela into okungasiyo yawo. Uthe uzohlangana nabamameli bakhe namhlanje bakhulume ngesinyathelo asezosithatha. Ngaphambi kokuphela kwesonto ngizofaka icala lamadameshi lokukhokhelwa ngokuthi basebenzise into yami. Nabameli sizohlala phansi senze izibalo. Uma bephikisana namadameshi yilapho kuzomele baveze khona ubufakazi bokuthi into yabo ngoba mina asikho isidingo sokuveza ukuthi into yami, kusho u-Owen. Uthe i-SABC ayikwazi ukuqhubeka nokumemezela i-Top 10 ngoba ukuhoxisa kwakhe icala akusho ukuthi usebanikeza ubulungelo bomncintiswano. I-Top 10 ngeke iphinde imenyezelwe kuze kube bezakimi senza isivumelwano. Ozoyimemezela sizombopha simvulele icala lokuntshontsha. Mina ngiyanga enkantolo kuyoveza ukuthi into yami. Uma bethi okwabo yibo kumele baveze ubufakazi ngoba mina nabo sinesivumelwano esasenza. Uthe ngokumisa ingoma yonyaka wagwema impi enkulu. Abekho abacwaningi bamabhuku abaphasisa i-Top 10 okuyicala elibomvu. Mina ngavimba impi ngaphambi kokuthi kuchitheke igazi. Ukuba kuthiwa kwawina uMaster KG bese kuza abalandeli bayinto encane bethi abaveze ubufakazi balokho babe bezobuthathaphi ngoba imiphumela akekho umcwaningi wamabhuku oyibhekile.